Mina ngisahleli la egameni lika Jesu, egameni lika Jesu. Mathi kunendaba kaEsther egameni lika Jesu. Bekukhuluma la egameni lika Jesu. Noma umfundisi bekashumela ngendaba kaNaomi egameni lika Jesu. Ukuthi kulokwaba nesikhathi la waswela khona uMondli wabizwa umfelokazi egameni lika Jesu. Hallelujah. Abakhosikazi anamadoda ayihamba phambili athatha ukhona evuna enikezwa ama rewards egameni lika Jesu. Babethi nasebaqedile abantu bendawo ukuvuna bese uyangena yena uyokhothoza egameni lika Jesu. Kanti sebasithathile bonke okwenani eliphezulu waphila ngokukhothoza, waphila ngokuya la ayofuna insalela egameni uyajulwa entweni okhona kuyo. Nangabuya mkhona wakho Jesus. Yadlula nje kusonteni. Bathi ukujula kule nto lokukhonza uNkulunkulu. Ibele njengomuntu uzothi laphengi hole lakhona laphengi holela laphengi hole lakhona laphengi